Dokotela uyaphila. Siyaphila Khedlela kunjani kuwe Khedla? Usaphila nasi usheleni. Washo lo muntu eqonda ukuthi uphila saka. Okay. Dokotela, mhlanje ngifuna sikhulume ngenyoni. Bayayazi abantu ukuthi tathathi ngithi bayayazi abantu. Akukhona abantu abangaqala ukuwabuka lama video lawa. Cha it's been 3 years bewabuka ama video dokotela abamazi. Abanye ukuthi bayaqala ngqala. Uyaqala nje ukufika le channel le. Noma i-channel akayiqali kodwa uyaqala ukubona Dr. SG. Ngicela nje ubabingelela abantu bese ke sibachaze ukuthi sizokhuluma ngenyoni le video le. Ngiyazi ke vele sebeconfuse inyoni yani manje ngoba phela inyoni bazazindiza lapha kodwa ke abalaleleke bazoyizwa inyoni esikhuluma ngayo. Dokotela uyaphila? Ngiyaphila Dokotela. Angikunike ithuba ubingelela abantu. Siyabingelela South Africa, Zimbabwe, Botswana, Malawi, Tanzania, phezulu kotetela sivela khona naphansi ophongolo lazalwa khona sikhuphuke sibingelele lazinze khona endaweni yase Cape Town udokotela lapha tholakala khona usuku nosuku dokotela. Dokotela nami ngiyawazi tete ngisengayi tete. Yeah. Sifane lapho ukuthi. Okay. Kanjani? Okay. Sebengifika esigodlweni abantu befuna ukuthi wazi. Dokotela unembiza. Manje siqhubeke nenyoni yethu. Imbiza zakho zamadoda besilisa izipho oyithemba kakhulu. Dokotela imbiza zalapha ekhaya zithembeke lezo ke kodwa okwamanje ngicela ukukhuluma ngale yabesilisa Khedlela. Yeah, inkinga ukuthi umsebenzi mkhulu njengalokho nje bengekho nje ngifika umsebenzi mkhulu kakhulu dokotela. Ngicela ukuthi sikhulume ngalokho kwabesilisa kuphela Khedlela. Kwenzani ke lokho kwabesilisa kutholakala kanjani? Dokotela imbiza yalapha ekhaya uyafika Joyland. Yeah. Okwekuqala. Sinalo igolide lamadoda, sinalo igolide linamandla, sinalo igolide lomndeni. And then ke uyafika ekhaya ulande siyakhuriyela around South Africa akukho la lingafiki khona. Hayi kulula ke ama prize sebewafona bakhulume bese ke niyathumelelana. Ukuthi angifuni kube khona indoda la ethi hey umfazi wami useyahamba manje wenela ungenzela idivorce wara umama akajabule. Kanti nawe mama ungamthengela ngithi ubaba. Dokotela uvumelele umama athengele ubaba. Kuvumelekile dokotela uma ubona nje ukuthi ubaba akaseperformi kahle angaze ubaba agcine afuna izinto ezamakhemikhali eziyomxaka ngolunye usuku igcine ingasasebenza inhlobo siyayisithi phuthuma nawe uvele kwaDokotela. Nawe ke ba umama engabe kusanga surprise mhlawumbe uyibirthday yakho agoqe kamnandi present uthi uyavula hawu igolide lamadoda ungabeke usuyadinwa vele wazi ukuthi hayi shuthi kahle kahle umama ufuna ube mnandi ekhaya. Yeah. Dokotela sawumoshela isikhathi inyoni dokotela. I'm sure umuntu ongaqala ukubona le video inyoni yani manje. Dokotela yini inyoni? Sikhuluma ngenyoni. Dokotela asicale la ngoba inyoni sesizibonde kakhulu abanye bayithengisa ku Facebook bayithengisa kuphi. Udokotela uvela ku channel. Akaveli lapho ethi mayevela khona asivelele na ku Facebook. Kufuna umbone ku channel lavela kiyo ukuthi iyiphi. Umuntu mayevela ke azobingelela udokotela hlezi bafika ke intatheli ke ziyafika ziningi kakhulu dokotela inkinga nje ukuthi asithi ngosuku entertain abantu singagcina singasalapha umuntu njengawe nje njengalokho nje ufikile ayikho inkinga ke wena ngoba vele abantu bakujayele ukuthi uyafika lapha ekhaya kube umunye umuntu vele bese yokujikisa naye ke into engifuna ukuyichaza ke dokotela udokotela still uyatholakala ku 0604 14 95 22 ayikho ke enye number udokotela anayo leyo number leyo iWhatsApp ishaye ifone. Siyabonga dokotela. Udokotela ubuze indaba yenyoni. Inyoni ke dokotela isebenzela kakhulu umuntu ozamayo impilo okwekuqala. Nomuntu ke osafufuza. Mangiqala nje ngikhuluma ngenyoni esikhathini esiphelile ngangilapho. Ibese inyoni iyandlula isebenzela osoma business. Inama level kinyoni uthi lokwanguveze ngikuqaqise ngoba inkinga sibiye ngibe neproblem ukuthi umuntu athi mkhulu ngifuna inyoni uthi ungitshela iprice abesethi mkhulu yachipa mkhulu yabiza qaqisa ukuthi yini oyifunayo. Inyoni yalapha ekhaya iqala ngesiphakamiso asisona sethwalo isiphakamiso salapha ekhaya isiphakamiso salapha ekhaya sinama level awu3 asikaqali ukuthwalisa. Asikho ke isiphakamiso salapha ekhaya sifika emalini engango 15. Ngithi lokho anguveze. Angifuni ukuthi abantu bese beloku balwa nami
bathi kunomuntu othe isiphakamiso siyimalini asikho nje futhi nje akusoze ngaba naso into ekuthiwa nje isiphakamiso esifika kulawo ma price ngithi nje ngikucacise lokho. Then ke number 2 sesiyaqala ke singena ezithwaleni lapha ekhaya esihambelana nenyoni. Angifuni ke mkhulu ngibuzo kunye uthi wafica enye indoda wafika kwathini akukona ke okuzele wena uzela inyoni. Yes, inyoni. Inyoni yinto ehambelana nedlozi eliphila phakathi kuwe emzimbeni, hayi idlozi lasekhaya. Ngifuna ukuthi abantu lento le bayiqondisise kahle because abantu abaningi beloku bekhuluma hayi idlozi lasekhaya. No, idlozi lemndeni inyoni kayingeni. Ma ukuthi nje ufuna into ehambelana nomndeni nani maybe ungayikhuluma kwezinye indawo okanye ngiqela nje ukuthi la asikhulumi ngako. Futhi nawe dokotela ungangibuzi into efana naleyo. Ngikhuluma ngenyoni ephila phakathi kuwe emzimbeni. Leyo nto ke uyithola mase ufike lapha ekhaya kwa SG. Akwenzeki ke dokotela ukuthi ngithi mina ngizokukhuriyela yona inyoni. Inyoni ke isebenzela umuntu onebusiness, isebenzela umuntu okanye udlala amalotho, kushiyana ukuthi ufuna ukuyoyisebenzisa kuphi dokotela. Angifuni ke ukuthi ngolunye usuku athi umuntu yena wayefuna ini ngamnikeza ini. Angazi noma ngiyazwakala dokotela. Hayi uqonde kahle nje ubeka nje icace ngoba cha usuku abantu afayele baphambanisa izinto. Engifisa ukwazi ukuzwa amogcina. Ufuna uthi lo muntu uthenga kubuzo kodwa kuwona. Kushuthi ikhona inyoni engaba isethwalo futhi ikhona inyoni engangaba isethwalo. Uqinisile dokotela, isithwalo senyoni kunesiphakamiso. Yes. Kubese kuba nesithwalo. Okay. Ngiyaqaqisela nje mase ufikile lapha ekhaya ngoba konke lokho asikwenzi efonini. Yes. Sikwenza lapha ekhaya. Kukhona okuyisiphakamiso. Ngifuna ungizwe kahle nawe osafuna ukuza lapha kwa SG. Yes. Sikhona isiphakamiso, sikhona isithwalo. Okay. Isiphakamiso usual siba u7,000, 6,000, 7,000. Siphakamisa impilo nje. Mhlawumbe futhi okunye ungathola ukuthi kwehlile kunalokho. Shiyana ukuthi siyokwenza yini eqakile ngaleso sikhathi efanele ukuthi simncede for yona. Yes. So uma sesikhulumela izithwalo nokunye sikhuluma sesila akuhlalwa ke lapho. Kusadlalwa ke lapho. Kodwa ke still inyoni ayinawo ama consequences. Oh. Inyoni ayizange yaba even na one problem. Inyoni uma ukuthi uthengisa amakesi kaBhiya awu10 ngosuku usulanda inyoni uthengisa u15 u20 25 u30 phamsile lapho. Siphakamisile okanye sithwalisile. Inyoni into eyenzayo uma ukuthi nini senixabene nayo uyobona ukuthi ubuyele uthengisa amakesi akho awu10 okanye amabili. Depends ukuthi wawuthengisa mangakhi ngosuku. Then umuntu ezobuza la athi okay ngiyawuzodokotela and interested but ke sengifuna ukunderstand la. Ngikhetha mekunjani inyoni nesithwalo umehluko wayo ngowamandla. Uqinisile dokotela, isiphakamiso nesithwalo izinto ezimbili ezingafani. Uma ku6,000, uma ku5,000, uma kuyimalini depends ukuthi sithi malini okanye ku1.5 lento esikunikeze yona. Iqinisa lithi into ka1.5 ayisoze yadonsa yafana nento ka3,000. Uma kuthengiswa esitolo esisodwa kuno Coca-Cola owu300 ml uCoca-Cola awusoze wafana no2 liter. Ngobuningi. I2 liter neCoke kayifani. I2 liter niphuza no4. Yeah. No5. Yes. Le hantu ewu300 ml Phuza wedwa. okusho ukuthi inenani elithile nekwamandla okusebenza into oyifunayo iba nelimit thizeni. Ungathi wena ufuna into engango 300 ml kanti ufuna ama result e2 liter akusoze kwenzeka. Okay, kufana nokuthi nje uphaqa aba100 angeke abafana nophaqa aba15,000 begushi. Ubathenga ephareni. Uma thenga ephareni ke ifuna ubheme iphara ngabathola ke begushi.
ngo-100 rand. Iqinisa lithi ufuna wazi ukuthi namaphoyisa asazokulandela. Inkinga vele ziningi. Yakhe yaforsa. Yeah. Mhlambe futhi fake. Yasazi nathi. Asifuni ukuthini dokotela. Yeah, so abantu abaze bezothwala ngenyoni, abantu abeze bezophakamisa ngenyoni. Exactly. Kusemandleni akho. Kusemandleni akho umuntu. Leyo nto leyo ayina problem. Kodwa inyoni ayina inkinga. Inama category. Ngicela lokhu ukuqaqisa. Ungathi nje uyaqala uzofuna inyoni usafika nje okokuqala namhlanje uthi ufuna unumber last. Hey. Akakamela. Ufuna wazi ukuthi ngeke asoze sakunikeza leyo. Because ngeke ukwazi ukuyimanage izokunikeza iproblem. Angifuni ubuye ngolunye usuku siqabana uthi lento sekunikeza iproblem. Kanti ayikakaqali ukukunika iproblem. The day wabheda iyobuye ekhaya. Into eyenza ukuthi kunikeze iproblem ukuthi uthethe into wrong. Cha asibonga doda le number zakho siqinisekise ukuthi zikhona evidweni nebank account yakho ikhona kuze mhla ukhona abafuna ukufaka ba confirm ngale sifake la ngoba abantu be-AI banzima kakhulu la bafela basala banamathisa inamba enye phezulu inamba enye bese ba-uploada noma ikephi la be-uploada khona bese umuntu uyafona athi ngibone evidweni kanti ubone into wrong so aqinisekise ukuthi umuntu uthola nathi ivideo kuyona yona. Bese sidoda siphinde sivaleke sizophela sibuye futhi doda la ngiyafisa sikhulume ngomlungu ngiyafisa futhi sikhulume ngonodoli kodwa ke cha abafuna lokho abeye evidweni elandelayo. Siyabonga Doda.